decide ukuhambisa umsebenzi ngale ekhaya. Ngoba manje nginama-client ekhaya kodwa manje ngithola ukuthi ngapha bashaya i-distance ukuthi abanandawo ukuhlala khona. Basondezele i-branch eduzane. We want to take it tomorrow in the morning. Okay. So I need straight 2 days. Saturday in the morning you take it. Finalize indaba ye-transport kodwa akasithembana le nkosi. Enye project le njengoba ke ngumuntu ophinde enze Pimp My Right ophinde abe lapha ku Pimp My Right SA. Kune ikhumbi likamfowethu leli manje ke kufanele livukeke. Ivuke lizokwazi ukuthi lifake imali. Yeah, mina zo. Faka i-suspension angaphambili izimela ngamasongo. Namasithi buka phela. Phela la wena Roy. Ile masithi afamancane nje ukusetha lokuncane. Sengiza la njengoba bengisho iphinde ngenza umsebenzi lo wokusport imoto angithi so sesilana ke manje ngakuthi ke manje siyaqaqana sanibona kuphinde kwasa futhi ngicine ngimthola ubhuti la uhlongi siyothenga imaterial manje ngoba sizokola nje izona sibhizi phansi phezulu ukuthi naye akekho khona sebhizi ngakho uyubhuti lo engizolokhuza njengoba bengisho ukuthi uzokwenza lento ezithiwa ama-car shade imithunzi lemihle eyimoto yabona iyo le bengifuna ukufaka lapha phambi kwe-office ku-entrance kodwa ke nizobona ngithi manje uthi lokho angithi manje so Londonette la any text masibuya bese sishona eAlberton North ukuthi ngathi ngesikwazi ukuyilayisha manje lenza yes ngoba phela ngeke ingene sikwenza njani so the best ngoba labasheshe bavale khona between nethini ngithi singakhona ukubuya naye ensimbini akusi stress akuvalwa manje vala intambama so thina into esijayele manje nethi okay manje isingathola yona okay nethi soyithola kodwa ukuthunga ithunga ngapha egasi izothunga ngapha egasi thina sothenga iroll manje sibuye nayo ngikhathe iyo nje into yabo masingaqeda yona lokho kunye lokho kwensimbi into engizoyenza kusasa namhlanje masingaqeda nene mana insimbi namasingayithola kusasa noma singayithola kusasa ekuseni but it's best if sizithola namhlanje zilale zikhona yabona kusasa ilanga elifishane angithi sasali sosuke sithenga kusasa thothi manje siya incontinent yaba namashaka yasebenza namhlanje wasebenza so namhlanje ukuthi sithole yonke imaterial but it's best masicale ngenethi sazi ukuthi okay indaba yakho iyaphela but zona zilale zikhona insini kambe kusasa sihambisa inet for ukuthunga or session noma athi siyahambisa namhlanje mina into kahle engifuna ukuyiphusha ukuthi namhlanje ibe ithunga iphela Sunday ekuseni siyahamba out ngabe ngifuna siphume ngoma past 6 mina anytime sesikhona la imanethini la kufuna sithole khona inethi and then sohamba nayo uyothumela ngale-election ukuthi kanti nendlela eyayithunga ngayihlanganiswa called extreme 32 shoot it thick material yakhona ayifani yabona umthinta manje mosiyabheda ke le mawuthi thick how many percent imvula waterproof still imvula akusi waterproof masingayitholi black kumele nale konje wakunjani le navy lesayifayile khona gamolibiza ngayo but it's not just navy so just navy nje kodwa uno navy bana ke lapho kuma off cut so la into eyenzakala nini na uyithola size uyifunayo yabo so izonakubhayizisa unless vele ufuna kwezinto encane sitholile net ke ne sesiyibhadalile soyilayisha manje nithi hamba
lokuzwa la structure but imali asikhona khona kwanisana ukusilayisha la ukusendela nje location bese umuntu uzwezo zelophuzana zalekashape ze-structure sisijolisi manje sofuna nje amapende ngicawuthi ama-cutting disk ilanga lide madoda lide ilanga sifuna amapende manje nabelungu-ke sibanga nje amakhemera ngazi bengithi nabelungu bahlakaniphile amakhemera bawazi ose bazokuchazela ngekhemera ukuthi yenzani hhayi kuyacaca ukuthi kahle kahle silokusetshenziswa abantu abamhlophe yibo esibonela kubo kuyacaca nje cha abashayewanga ekhanda bazi nje ukuphapha khona isilungu esinabo baphinde bangasazi bafundiswe yethu futhi isilungu yabona kodwa-ke lokho nje futhi sizothenga manje sifuna ukulengelela truck ofuni wayenzisa zosetshenziswa zipende Wow, cha isikhathi sokubingelela sisekho sesibingelele kakhulu bakwethu. Siyaqhubeka siyasebenza. Kumele sishisele izinsimbi, sizozehlisa kumele yishiselwe at the same time zishape vele sisuka istructure sesikhandiwe. Angithi kusasa siyazi ukuthi umthwalo sobhokweni siyalayisha icontainer siyahamba. Siyabona. Sanibona. Sekuningi nje kusenzeka njengamanje. Imoto besitholakele transport yafika. Manje lehlobo le-container bathi lilashwa special nge-rollback uphoqa ukuthi manje ngiphinde ngenze futhi amanye ama-calls ukuthi kutholakale elinye transport ngokushesha ngoba sesichathile sophusha ekhaya kodwa-ke ngathi sengiyawina sengibatholile njengamanje ngoba sesihambile sawenza affidavit ne-owner le engithengisekele nto like e-police station for in case mazivinjwa ngomthetho kungabi ngathi itshonje sekuningi kusenzeka ikhanda lisaphithana kodwa-ke ngicanga ukuthi iyalunga ngoba abantu basendleleni laba be-transport eyale sengibafonela. Stress ngawuthi sithe ukwehla kancane-ke manje ngoba ngeke ngaba worried indaba ye-transport ikhona i-transport kodwa ukuthi manje abakhona ukuyithatha la njengoba ngishilo ekuqaleni kanti kahle kahle abantu bengikhulume nabo vele from ekuqaleni yibo lapho i-problem ukuthi-ke ngathi yini i-problem ibe incane kakhulu inkinga nje eyangiphazamisa ngase ngiyabakhohlwa njengoba sengibakhumbulana namhlanje kodwa baseduzane futhi abana-matric yabona ngicela niyabona konke okwenzakalayo njengamanje ukusho ukuthi-ke njengamanje simele ukuhamba njengoba ngisho ukuthi isichathile sophosha ekhaya.
sihambe kumele kahle sikudiliso la ishelwa maye ngeke izimoshe iphezulu Nizongena yona le nto manje ufuna nansi liyatshela engathuza ngapha kutheni ya woza kimi uzoshayisa la uzophakama la Nize ngapha mbona ukuthi ngeke space Connect but manje ijive say izoba yi-1 container ngikoshot izophuma uzophuma mosithatha izophuma lapha i-container ya yona izophuma but manje angazi i-container leli ngoba liphumile lovalebe kancane that's why ngithi ama-grinder agrindwe la kuzobuyiselwa le mpahla yonke shisele angithi bakhona bawuthi bayashisela khona la ya bakhona i-truck ingaphuma but i-container livimba so akusiwe la ya simple part so siyiteke futhi bazoyiteka letha-ke ama-grinder akho la no la besithi sifuna ukukhatha igate besithi sifuna ukukhatha igate ngoba manje ayikhona ukuphuma lapha ngithi ke kwaba negarage la so ayikhona ukuphuma ngoba inalento yokudonsa ismell ngazi ukuthi ngiyayikhohlwa igama ukuthi ibizwa ngande ngaphezulu so iyaka phezulu ya siyaphuma manje usho ukuthi ke siqedile manje ngathi ke umveli inqani nabaphansi bangihamba nathi ngoba phela ucushiwe cushiwe phela emhlabeni ahlezi sonke sisayidi ngeli-1 khona baye baphume baye esayidini eli-wrong yabona kodwa-ke siyakholwa siyathemba futhi kuzobe and then i-container le niyayibona idinga ne-attention yana nje ukuthi ibe yinhle kodwa-ke lokhu kubala-ke mina niyazi into enhle ngiyithanda ngiyakwazi futhi ukuyenza yabona siyabona ayibo ngibonga ngiphakamisana shwele ayibo ngibonga ngiphakamisana shwele ayibo ngibonga ngiphakamisana shwele hawushwele ndiyabulela kwabadala angipeza ngibonga ngipezi angipeza ngibonga ngipezi manje sikhathele ngoba manje sihamba u-8 sifika kusasa ekhaya siyabona emelo ne sedlule emelo just siyesayimisa i-rollback truck lokuthi kunensimbi beyivele ngaleceleni le-container manje sibona ngathi izosuke sibangele inkinga lapho ney'moto ephambana nazo especially ama-truck lawa akhulu yabona ya manje kodwa-ke siyaqhubeka umsebenzi uyaqhubeka siyabona nazo sesihambe safika sekhaya manje ngicanga ukuthi-ke singasho ukuthi kufezile noma kusasa nomsebenzi omkhulu ukuthi uqale-ke manje ukuthi-ke kwenziwe i-container-ke manje ibe lihle development plan angithi kodwa-ke siyabona yazi kancane yekusasa lezinganele kanye yazi ngasamaha ngiphele moya noma kwenyukula kunzima ngizophumelela it is okay to feel the pain I got no time for fun it is okay to feel the pain one day the payday ayibo ngibonga ngiphakamisana shwele ayibo ngibonga ngiphakamisana shwele ayibo ngibonga ngiphakamisana shwele